igoli ngiyalisaba. Ngithe uma ngifika laphana ngicabanga ukuthi kwakuyizikhathi ngo-12 rand because sakuphuma ngo-11 rand useduze lapha. Uma sifika ngo-12 uma ngifika ngiqonda njalo mina ngiyakuphi ngiyothenga ukudla esitolo sokudla la abanye bahambile azange sixoxe sathi sohlangana ngamafoni imali ikumina lo 3000 enguphethe usephakethini lapha nguphethe. Uma ngifika laphana before ngene ithi angiqale ngingene la esitolo noma angiqale yabona nje ngibe ngalokho kudideka abantu banemithwa enzima lapha. Ngidideni inhloso yami ngiyothenga ukudla kodwa kube nokuthi awuthi ngiqale ngizulazule nje ngiyibukele igoli lapha ngiyophi ngase Wanderers khona indawo lapha kuthiwa Wanderers ngase MTN kwezo ndawo kanjalo. Kuqhamuka umjita laphana umjita nje ngamliyanisela eminyakeni mhlambe ngathi wayeko 27 26 into kanjalo. Mayifika lo mjita uphethe amafoni ayi-2 lapho lento mfethu lamafoni lana fingerprint into eyayingakanakhuzani ngalesa sikhathi lesa. Wasethi uma uphatha nje le phone fingerprint ubonakala ngathi awuyibhozi ubona ngathi ibhozi impela efika umfuthu engibizi ngathi show bafo yabona kuba nendlela ke vele yokubingelela nje nenhlonipho nje banayo lazi umfuthu lana ufake isudu wayigqoka isudu eblack egqoke nje kahle smart engibizi athi show mfethu ngithi mina show ngiye kuyena athi hayi ngicela ukukhuluma nawe kwenzeke kanje ke manje ngibiza lo mjita angibize lo mjita uphethe amafoni ayi-2 kwakuyi Samsung kwakuyi-A11 ne-A12 mangikhumbula kahle asafika futhi ayisasemasha lo gcaka lona afike kumina athena hey bafo ngidlulisana ngamafoni umjita orat nestori sakho sibeka kahle ngendlela nami ngi-understanda ukuthi lamafoni bawashayile lawa usebenzana namanye amajita so uwashayile ubona ngifanele angincome futhi lo mjita engincome nami ngizongibonza yabona umfowethu lo wakithi athi ngidlulisana ngamafoni ngakunika ngemali encane ngithi ngamalini lapho vele ngiphathele usigedlemba wami ngamphathele kweSamsung okuyibhedelayo nje ngithi mina anganginika ngamalini athena ngoba vele lamafoni uyabona nawo ayabiza le noma angikhombe A11 athi yabona le mozo ithola store ithola ngo-6000 kanjena akhiphe nenye angikwazi vele ngama price ngiyimkhole lento ayishoyo kanti vele ngasesikhathi hayi ngo-3000 wayengikhoqa nje athi ngakunika kodwa ngama price aphansi kuye ukuthi uphethe malini ngicabanga ukuthi ngikhosela amajita engihamba nawo ngivele ngithi lahlekile le mali ngiqabulele ifoni ngithi mina mfethu anginamali la kodwa imali engiyiphethe incane kakhulu angazi ukuthi singathini singakhulumisana athi uphethe malini ngithi mina ngiphethe u400 ngisho njalo ngiyakhumbula ukuthi la ephaketheni phezulu kuno400 ebesiusebenza ngawushiya ngawubeka la ngithi mina kuno400 incane kakhulu athi mina 400 mncane bafo awuzami noma kungayi1000 ke mhlawumbe uma kungayi1000 singakhuluma ngithi ngiyabonga mfethu ifoni igrand ngiyabula phela 1000 imali encane leyo nakhuzana ngithi mina alright kodwa ayikho lapha kumina kuyimanje imali engiyiphethe u400 kwafanele ngiqale ngiyoyikhipha mase ngihamba nawe siye ebank lapha ungikhomba amabhenki aseduze sami soyikhipha athi yena lo mjita abona ukuthi lento emoshela isikhathi mase silokho sihamba siyalena siyokhipha imali sibuya angibuza ukuthi ngiphethe ifoni enjani ngikhipha iSamsung yami okwesigedlemba nje akubona athi yena yazi into engcono bafo letha le phone lena oyiphethe bese uthatha nalena u-add lapho mhlawumbe kube u600 ngithi ngiyabuka u6 hayi ngizohlanganisa u6 ngithi mina okay bafaka kunankinga ngilindela ngifuna ukuyikhipha ngoja phela nami le mali lena ngithi ukujika ngalo bese ngidonsa lo 2 ngibuyise ngapha kube u6 kube ngathi manje sengilanda ebank ngithi mina hayi bafo ngilinde ngizohamba ngiye ebank ngifike ngikhiphe u200 ngigcwalisele la kube u600 athi okay ngizokulinda khona lapha bafo lo mjito uyigqoke futhi la mjito futhi wayengathi umfundisi uyigqoke nje kamnandi ushaya isudu yonke into yakhe uyabona ukuthi nje lo uperfect yonke into yakhe clean job ngibuye ke nalo 6 mangibuye nalo 6 lona ngitshela samile ngicathi nabolova bakho wayesebetshela ukuthi kunempatho ezayo la sengiyikhandile iyabuya manje because mawuthi uyaba notice omunye wayemele kanjalo ukuthi ngangabazi komnyamela kanje kodwa uyabona ukuthi lento nje into esethwayo mangibuya kulobhaka ngibuya ngalo 6 senguphethe ngesandla sengithi ayibafo nayo le mali ikhona ke manje u6 athi no6 athi ya athi yibafo
awusa-edina kancane nje. Ngithi mina hayi yona amandla amaphelela lapho. Athi hayi kulungile mfethu sanisuyiletha-ke le mali lena. Kanti uyi-check-e kodwa ifoni yakho ufuna yiphi? Ngithi mina ngivele nami ngizofuna obvious ngizofuna i-A12 ngoba iyona engathi ibukeka kangcono. Intsha uphethe nekhathoni lakhona. Athi na awuyi-check-e le foni ungaze ngidayise bengathi sengiyisigebengu ngidayisela into engasebenzi. Awuyi-check-e nje yonke into. Ayi ngizelelo ngive ngimethembe kakhulu lo mtshela. Ngive ngimethembe kakhulu mangizwa lo. Enze njani? Enginike le foni. Ine-SIM card yakhe yakwa-MTN, ngikhumbula ukuthi kwaku-MTN. Athi naye ungafona inamba noma yiphi ufuna ukuyifonela ukuze nawe ube neshow ukuthi yonke into i-right. Ngithathe ngifone ngikhumbula inamba engayifonela ngafonela uMathayima njengomuntu engangiyakubona vele. Ngimfonela libambe ngimtshela hayi ngisendleleni vele ngiyenza lapho ngilindeni Majida. La abanye vele labo engihamba nabo labesona besikoleni. Hayi indaba yabo vele sengicabanga nokuba crossa singasathengi nokudla ngoba indlela yami manje ivele iyayibheke eGymnastic kodwa ngangizobashiya la. Hayi sithi masisuka bemjida lona anginike ifoni ngiyi-check. Ngithatha ikhamera mfethu ngiyayithanda-ke le khamera. Into yokuqala nje ngaqala ngayi-check-a ngafona ngabona ukuthi iyafona ngathatha ikhamera ngashaya ama-selfie wahamba nama-selfie ami nje mangicabanga. Ngashaya ama-selfie ambalwa hayi ngagcwala nami hayi ifoni i-grand. Ngenza njani? Ngamnika lo 6 lo uthatha kahle ngezandla zombili uzoyabonga. Ayithathe lo 600. Awuthatha zabonga mfethu hayi ngiyabonga mfethu bekumnandi kusenzana. Yabonga ngathi sishaya ibhizinisi nje. Mfethu ngathi kade sazana yabo. Angitshela thina khulileke uma usafuna amanye iwona ngoje ngitholakala kuwo lona nje. Uzongithola lapha bafo utshele nabanye ukuthi nje kunole kodwa ungabe usuyihambisa yakho ngizoze ngibanje ngoba lento siyasebenzisana. Hayi nami ngimethembe lamjida futhi sizixhawule yabo like sinikana okhiya bemoto. Anginike ifoni sizixhawulane nje impela kube wakwethu. Anakhuzana anginike ifoni. Le foni yakhona inanesikhwama kulezi ikhwama evalekayo right. So yona into iyayididisa kakhulu nginesikhwama siyavaleka siyavuleka. Ayi anginike ngimnike 600 le enakhuzana. Le foni yami athi ngikhathathe ngimnike ngibona ukuthi unezinto zasesikoleni sagcina idile yakho yasinda kanjani ngayi-5 party ngoba right. Yona kalaphi indaba. Asenginikile ifoni isengakumina. No 600 usongakuyena. Azenze uyamjida ngathi ukhohle ukukhipha iSIM card efonini. Ngithi angiyeke futhi ngithi ukuqhelana kancane kuyena. Angimisa athi sorry bafo sorry. Hayi ngithi nalo ukuzalo sifuna ukuthini mhlawumbe sifuna ukungibhansela ngenye ifoni. Athi na asemnenkinga lapho ngikhohle ukukhipha iSIM card yami lapho zalo. Awu nami ngithi ngiyabo shit ushiyile iSIM card yakhe. Ngithatha ifoni ngimfuna nami anse ngikhululekile ngisamkhiphela ngisho kumkhiphela ngiyamnika. Ayithathe akhiphele iphini yakho leMacBook. Yabona izinto zalamafoni nje ukukhipha iSIM card yonke into yayisasentsha eninginaka ukuthi ayabona la angizoba ngena. Ngiyabagcwalisela ngibaphethe ngolayini ke manje. Straight. Hayi athatha cofoze ngikube qhasha iSIM card iyangidida kwaleyo nto phela ngiyazi. Engibona hayi nzima ngokubhaka. Iqhasha iSIM card ayikhiphe emtheni wakhe. Bethama ikhiphe izwe kahle ke la yonakala khona. Afika ikhiphe iSIM card. Mayiqeda ukuyikhipha ufake ngithi ufake le jazi lesuit yakhe le emfanelayo. Umfundisi kahle. Umfundisi kahle ibeka kahle. Athathe ifoni le foni yangempela le bengidayisele yona. Ayithathe kanje avule isuit yakhe la. Afake iSIM card useyibambe nani ubambe ifoni ubambe iSIM card. Kube ngathi uqathaza iSIM card ephaketheni. Kanti the time afake isandla udedela ifoni uphuma ne-toys le foni. Wena lokho kubona angiboni lento msiza ngiboni. Wenza njani uyanginika. Mina phela ngithi ngiyibonile ifoni inesikhwama esifanayo nale exactly nale foni bengiyiphethe. Ayikho into ehlukile. Anginike yona. Manginika athi yena bafu. Khona abantu sebasibhekile la. Ngicela ukuthi uSamsung Nyamalala ngoba bazofuna ukhathi kule mali besishaya le adili. Yesa unginika njalo uyanginika uyangikhulisa bafu mi ngicela uNyamalala labantu nabantu basibhekile manje ngifuna ukuba cross. Angizwelelo ngithi uzalo ngisize kakhulu phela ngingamenzi ifavor nami uthi nginyamalale ngempela. Ngifake nama ngisebukisisa phela le phone anginika yona ngifake phakathi ukuthi sengijaha ukuthi uthi anginyamalale naye angazabe senkingeni. Kade ambuzanga. Ifoni yena seyifakile ejazini lakhe mina senginike into engasiyona ifoni toys.
Ulibona ke Pithoyisi? Thula ungangijaki, ngixoxa lo ndaba masongijaki. Sethe njani? Yeah. Ngisuke lapho mfethu into lento yaba buhlungu ngoba indlela okwavela ngayo angizange ngibe happy mfethu, ngaba nokuphoxeka kodwa ngiyaba nokuhleka phakathi ngoba ngavele ngadideka yabo. Ngisuka kuphi njalo amajita lawo engihamba nakhumbula u2. Ayi ngibe nokuthi ngatshela ukuthi sengiyahamba noma ngingawatsheli noma ngiyawacross ngoba vele abantu besazohlangana esikoleni. Inkinga yami nasengijake eGymnastic nokuthini sengiyobakhomba nale phone yami phela macekeceke ngapha ngiyongena nezingane. Ushaya new anwefoni. Brand new. Ayi nizibe indaba yabo nabo vele bangafuni ngoba babe busy ngento zabo. Ngibonga ukuthi le 3000 elilanga ngaso sikhathi ayiphazamisekanga. Kanti nayo iyezi udaba la ukuthi yahamba yaphela kanjani ke yona. Egoli. Kusuke lu1. Hayi into mangisuka ngiqonde emateksini, ngiqonde nje ngqo eteksini, ngijahuke ukubona ifoni yami phela eteksini lo mjita so naye uthe ushaya ikhona ngibona jikathi nami ngajika ngathi. Mangifika lapha emateksini abheke eGymnastic ngifike ngingena. Mangiqalaza lapha angifuni ukuhlala noma nobani, ngifuna nje itheleni engizothi mangihleli nayo nayibona ukuthi ya Uvula le phone yakho kucace. ngehlahla mangithi qala lapha ngase Back City kuneyelo bhone njani mfethu. Eish. Base yayapi lengane. Mangifika lapha mfethu ngifike ngihlale nayo ngibingelele ngesizotho nje sawubona njani naye sibe grand naye ingane ngini. Ngalokho ngiyithula phela mazoyithula umuntu ozakuthatha ngenye indlela kade mina ngifuna abone ngezenzo ukuthi ya ngihleli nezinye la. Ekhipha ifoni yayo uyawazi amantombazana athanda nokukhipha amafoni alokhu acofa afuna ukubonakala. Ekhipha ifoni lengane ngicabanga ukuthi kwakuyi Samsung nayo kodwa yayi kwakuyi ngani lama A1 core. Ngayisa sikhathi naye yayishaje isezingeni eliphezulu. Ikhiphe icofa ayi ngihleke kancane mangiyibona ngismile ngithi lokho akazi ntoni into engiyiphethe la engisazoyiduzula la ephayethini. Sale ke nawe sisi angamkhulumisi nakho ngiyambingelela nje njani adonse ifoni yakhe acofe ngisho ngenhliziyo enzeni nakangazi awuthi ngidonse yami la ephayethini abona lento ayidonsayo ayitholi kulene yami ayi ngiyidonse ifoni yami mfethu. Ngithe mangiyidonsa angazi noma wayebuka ukuthi ngikhipha ifoni noma kodwa yena amehlo akhe ayebheke ngakuni ngaleso sikhathi. Mangiyidonsa mfethu ngivulule ngokukhulu nje nami ngenxa ukuthi phela ngifuna vele ukuthi naye abone. Hey ngithe mangivula mfethu ngiyenza ukuthi ayi kwangathi kusemehlweni nami. Makuxebuka vele yazi kuxebukani uphathi. Uphathi lo wamawindi. Yabona uphathi wamawindi. Ukhandwe kahle la efonini wakhandwa kahle wafaka kulesi sikhwama kamnandi. Ngathi mangithi kwathi ixebu kwafika kwangathi ixebu enhlizweni. Kwangathi ixebu enhlizweni. Ngathi mangithi kuqala lengane ngibona iyasmile. Ngave ngabona ukuthi uyayazi lento yini umshuthi isilima la eGoli. Lo muntu uyayazi lento. Hey ingasahleki kanje ingane. Ingasahleki kanje ingane. Angibangi sayichazela ngoba ngabona ukuthi uyalwazi udaba ngasho. Nganqapha ngedwa ngathi bangithole eGoli. Ayi yangihleka ingane mfethu yangihleka ingane. Lapha inhliziyo yashona phansi. Angisazi noma ngehle ngomcinga lo mjito noma ngenzeni itest lapha akasuka. Ngehle ngitshele sisi ukuthi ngiyabuya mfethu ngisalungisa le nkinga. Uyafa uhleka amshodo wafa baxoxa nasekhaya. Ngehle ngiphume mfethu ngiye kulongotshe ngimthole khona lo mjito. Uma ngifika yabona lapha kwaku clean job because ngafika lapha angizange ngifanise nanokuthi mhlawumbe ngizomfanisa wayengasekho akukho ukuthi ngizobuza nokuthi ngizothi ubani kanje ayilutho yaphela nje lapha indaba yami yaphela kanjalo wahamba kanjalo u600 kade angaqedi. Hayibo Sengigibelile ke sebangihlekile nami sengamngela ukuthi okay ngiphethe uphathi ngifake pha angulahlanga sengijaye ukuyokhomba amajita eGymnastic ukuthi hayibo nakho ngehlele inkinga ngapha ngithe mangithenga ifoni kanje kwaba kanje angafiki endlini lalela yakwakuyiBhadi lami ngasuka sengiphi ngigibele itaxi sambe ihamba itaxi iyake eGymnastic mayifika lapha eGymnastic kunendawo lapha ukuthi angizazi kahle ke indawo lapha eGymnastic kodwa kune rank enkulu. Ngifike ngehle rank uyakhumbula ngiphethele yamali vele nginokuthi ayikulahle ku600 imali encane ngisaqinile la ngemali 3000 angibangi ngisathenga lutho. Ayi ngithe mangifika mfethu lapha eGymnastic
ngithi mina awuthi ngiqale ngiyodla ngehlise nje igazi ngiyithengele noma kwamabhiyanyana amabili ngoba bengisaphuza ngalesa sikhathi. Ngithi ngizoyibambela kwamabhiya awu-2 ngehlise ngipholise ikhanda. Ngihambe laphana uma weqa nje umgwaqo kunalezi ndawo engama-passage kambe kuyadayiswa iy'gqoko nani. Kunamajita laphana ngibona mina bahleli nje bawu-round la like badlala idayisi. Makufika kunomjita ubaba nje usekhulu uhamba nentombazane balokhu bafakazela namajita-ke eceleni la. Wenzani? Angizazi izinto zaseGoli kodwa ngayifunda ngala kanzima futhi. Ubeke lezi zinto idayisi abayidayisi bese kuba namaglasi amanjaka ayi-3. Lama glasi ayi-3 bese bayidayisi bese okunye wayekwenza ngama-4 inches. Ufike avala idayisi libuka nonke alivale asuke akhiphe 500 awubeke phansi alivale asuke ahambise lezi inkomishi lezi athi khwa ngiyayibona mina lento ngiyabona idesayili lapha athi wayo athi khombani bakhomba amajita simkhombe athi ngingamkhombisa kunankingi simkhombise umjita athathe imali lo baba lona aphinde akhiphe mhlawumbe umunye 500 bamudle oqala 500 aphinde afake omunye aphinde futhi athi nasingamkhombisa lo simkhombise phela ngangiyibona ngempela ke mina ngimkhombisa lapha ibanja bomjita so ne1000 athina futhi angani uma lo mjita wayehamba nabo ilabantu athi kimi ibafo ngiyabonga usungisizile ngibamba nawo 200 angimazi nokumazi ande ngimkhombisa ngobamba 200 ngisho ukuthi yabuya imali yami yefoni ayi ithi ingqondo ayi lento ngoba ngiyayibona kade waye mina ngingafaki ke pho nami ngidlale lento le u200 ngonike lo mjita ngingayikhiphe yami kuqala kuthiwa lapho uma unganamali engamkhombisa omunye umuntu umkhombisa noma unemali futhi uyayiveza ukuthi naye bangibuza ukuthi unayo imali ngoba ufuna ukukhomba ngithi mina ayikhona bathi malini ngithi mina ikhona yona imali wona ukuthi bathi bona ngibakhomba ngithi mina ayikhona bathi wona okay faka ke ngifake lo 200 engonike lo mjita sibuye sizokhomba naye shay suwini senginamali sengino400 ngisho ukuthi ayabuya ke imali yami le yafuni yabuya bangisuka lapho budumo bami senginokuthi phela sengiyayibonisisa lento ngiqale ngime nje badlala lo bafathi dlala bafasifake bafo ngizokukhombisa sokukhombisana aqale yena afake 1000 bamthi phahla akhombe ngimtshela ngithi mina khombe futhi I'm sure wayenza ngebomi le nto ngiyibone mina le nto ngithi mina nayi bafu athi naya singayi athi hayi awubonanga kahle bafila athi awuthi ngikhombe la akhombe la okungekho khona bashaya 1000 lakhe ayibambe ikhanda mina ngibe nokuthi hayi uyabhayiza lo mina bengiyibonile vele lento awuthi manje ngiyifakele yami imali ngiqonde phakathi ngisho ngikhipha 1000 ngize ngiyibala ezibona impatho uthi unemali lo mjita khipha 1000 ngithi mina ayasiye nali 1000 ngilifake lapha ayishayela amathambo akhe lo mjita kunyama amehlo manje ngithi ngiyibonile phela ngisho ukuthi ngiyibonile ikhomba mangiyikhomba avule vele yonke into ayikho lento engikhombe khona ngizovala ukuthi heqe nakho umuntu ezodliwa egoli 1000 manje 1000 so 1000 ikuwa 600 anti vele uyafana ukuthi ngibaleka konke ngoba leyo 600 vele anti ngibuyisile ngaphinde ngafaka futhi ngeke nokuthi hayi man kwenzeka kanjani manje hayi no baya lona lo bengifuzisa lo athi bafa sodliwe nami ngidliwe asibuyise imali yethu asifake 55 sesingabangana ngazi nami lokungani sesikuthatha ngoba phela angimazi nje igama lakhe asazani kodwa nje indlela yethu sesiconnectile yabo sesingabangani same time abakhuzana athi asifake 55 ngithi mina hayi ngibonza yobuya imali yami sofaka u55 sithi khwaqa eyiphinde ihambe mfethu sikhomba isikanye endaweni eyodwa sizezivumelana babevula yikho lento le ayi sithi naye ngeke bafu awuvule kwenye indawo mayivula kwenye indawo ingapha esingakhombanga khona sesidliwe ke manje ayi kube ngathi inqondo yahamba ngithi hayi lento ngiyayiyeka bafo sengidliwe imali sengidliwe 1.5 la same time
1.5 ngapha ngidliwe u600. Ayingqondo ithi ayingeke ngiyiyeka lento le. Awuthi ngihambe la. Hayi ngithi ngiyahamba siba sidlalo kokugcina ukuthi ayibafo ngeke ngiyabuya. Lapha ikhanda seliyazi seliyashisa wengene sengijulukile ngizukushisa. Apha amajiti kade Kwelinye isayidi nokuthi ngiyiduduza ngokuthi ngithi mina hayi kodwa vele le mali lathi besiyishayile. Kodwa nakho ukuthi hayi madoda siyophuzani lamajiti engiyakuyo. La hayi ayeke lawa sesigelelayo vele ngangathi ukuthi avele impatha zami laba ngizobagoqa. Inkinga bayazi ngale mali lena angisazi nje kodwa indaba yabo angiyingeni ngokuthi vele ngizobagoqa nje. Ey sithema sisuka mfethu la ngabona khona ukuthi ayili ngishonele ngempela. Ngingene ngaphakathi lapha sengilambile ngomile ngingene ngifike ngithenge lapha ngidle. Iqondo yami ilogishile ithi songaze ushiya imali yakho lapha mfethu sebakudle kangaka. Ayi ngisho ukuthi hayi ngiphinde ngikume ukuthi khona isegoli la. Batheze basho ukuthi hayi ziyakhala kodwa namhlanje zikhalela mina. Ngabuyela mfethu ngihamba kancane. Ngikhumbula kahle ngathi mangihamba ngoba yasekushisa ngaze ngadlule ngathenga isigqoko nawo into engaphuma nayo. Ngoba ngadlule ngathenga isigqoko lapha kwakungese relay. Ngasifaka ekhanda ngahamba ngabuyela lapha kulama mangidlula lo mngani wami lo ebese singabangani. Uzubona lento nami ngangididekile. Waye ngahambi yena uma edliwe. Cause ngize ngiyahamba ngididekele umqondo ngiyabuya mangibuya ngimthola sasekhona futhi. Usenomunye umngani. Usedlala nomunye ke manje. Yila ngaqala khona ukusola ukuthi hayi man. Umuntu ngathi uyadliwa nje la. Ngathi uyadliwa. Lapho sengisele nemali mfethu phayithini kula 3000 sokusele ayisafiki na 1.5 angisengidlile ngaphinde ngathenga isigqoko seyimali nje. Inqondo yami iphinde ithi yona dlala kokugcina ke mfethu mhlambe iyobuya imali yakho. Hayi la ngayimosha khona kakhulu mfethu. Ngoba ngathi mangibuya lapha ngadidiswa iningane ke. Ngathola sokunokunye kwamantombazane sengithi mina ngase ngaze ngidlula amantombazane nakho ayidlala lento. Futhi imali mayiphela fanele iphele. Hayi ngangidlala ke lapho ke ngase ngibheja eceleni yabona ukuthi umesayidini ubhejele ukuthi umphele 0 ozokhomba. Angilokho ngibaqhulile u200 ngapha mhlambe ngase ngisele nemali engango 100 rand la wasala khona ukugibela ukuthi ngigibele ngiyofika endlini lapha ngifika sengiphethwe na ikhanda sengiyobaxoxela ngiyobakhipha sengigabhe kuzuthu lese imali ngaqala ngayifihla le ave ngabaqhubeka isigaba sefoni ukuthi sengithenge nayo ifoni majita ngapha kanje bangangihleki kanje bangihleka baze bayishutha mfethu bayiposta namanje ithombe zakhona zisasekhona bayibangikhumbuza ukuthi mshana uyekhumbula le phone yakho enhliziyo yami vele ishone phansi so nje izinto zasegoli ngagcina la ngenhlahla ngagcina lapho ke ngoba izinto zasegoli lezi ngeke never ngehlise ebhoza yami ngeke lapho baphela bafethe egoli kabuhlungu so nje abantu abaqaphela ikakhulukazi nje kuyo lezi zinto zokuthenga amafoni kanje ukuthenga ngeke banganamali icongobezela ibeke kuyoze kuhlangane ngoba le yasemgaqweni yasegoli ikakhulukazi igoli igoli liyokumangaza mfethu igoli liyokumangaza ungayi lapha egoli ngomqondo omunye ngoba ayizophela impela.